ngagula ngalala esibhedlela ngalala e-ICU 3 Laleleni months. kahle, lalelani le story sakhe. Yes. Ngaphuma ke esibhedlela ngoNovember ngangilale ngoAugust kade ngilele e-ICU. Yeah. Emva kwalokho angisasukumi ngangihlinziwe la entanyeni babethe kunenkinga. Bakuhlinza entanyeni mama. Bangihlinza entanyeni. All right. Mase ngiphuma esibhedlela ngisasukuma ngisakwazi ukuhamba sengiyinde elele. Akusavukeki. Uhlinzwe nini entanyeni? Ngihlinzwe ngo-October. Wase ungasakwazi ukuhamba. Angisakwazi ukuhamba. Ungangikhomba la uhlinzwe khona ngoba intanye. Ngihlinzwe la entanyeni. Oh nansi, uhlinzwe le portion le. Ngihlinzwe la phinde ngabhotshoza. La ubhotshoza. Hayi kuyabonakala. So awukwazi ukuhamba. Angikwazi La uthi ukuhamba. uyahamba kwenzekani? Ngiyawa. So mara na uphethe lo Ngizimelela ngayilo. kungcono uyakhona ukuhamba ngalo. Ngiyazama. Usuka phi mama? Suka la eDlangezwa. Usuka eDlangezwa. Yebo. Okay. Baru unamaphupha maphi? Yebo baba. Unesisa esikhalayo. Yebo baba. Unamsindo emandlebeni. Yebo baba. Ulana izandla zani kwesemkhipheni izinto ezo3 engikhulume ngazo. Kwaphuma lezi zinto lezo uyaqhaqheka. Lole inyawo zakho kanje. Boleke we bless you Lord in the name of Jesus. Iwo lamafutha. Ngibheke pheka mina. Iwo lamafutha yabo. Ngala mafutha lawo namhla ngiqhaqhaleza inyawo. Strength siyabuya in the name of Jesus. Uzonyathela ubalance ngeke uphinde uwe. Beke phansi. La kulolu khakhayi lwakho nguthela ngala mafutha. Strength siyabuya, ibalance siyabuya. Egameni kaJesu. Ngoba kancane. Ngoba futhi. La kulamahlombe lawo uthwele lento ekugulisayo. Ngithi ayisheshe iphume ihambe. Ayibhodle kakhulu. Ayibhodle futhi. Ayimemeza kakhulu. Ayihamba. Ayihamba man. Uyezwa ukuthi uphuma ini ilento emenza ngakwazi ukuhamba. Ngamanye amagama abodokotela ngesibasono benza iphathi yabo yobudokotela. Baphelele sekumele kungene mina ke manje. Ngenza iphathi yakwa moya ukhipha lento le. Shasha money. Keep on let keep up. Keep up. Out in the name of Jesus. I push it down. Yet I push it up. Finalists. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Be healed in Jesus' mighty name. Be healed in Jesus' mighty name. Evangelist, amen. Mama, open your eyes. Sule. Ngiphi indlebe yakho? Ngiphi indlebe? Aphinde nibuye la kulomsini. Aphinde nibuye la kulomsini. Jesus. Boleka amanzi, neda phuza amanzi kuphela. Welulisandla sakho Yabonga mama. Vala wangiphakamisa amehlo pheke mina, vala amehlo, vala amehlo. Namhla ukukhipha lelithunzi. Elikwenza abantu uyabathakatha ungakabathakatha. Ngegama lika Jesu. Sule. ikhala Jesus. Kanjalo. kuwe somandla Shalo linyawo loliphansi. Kakhulu. Kakhulu. Shalo. Jesus. Kakhulu. Khahlela ibhola. Khahlela ngapha. Ibhola ingapha. Khahlela ngapha. wangihambisa. Glory to Jesus. wena walizwisa lomkhuleko wami We are right here in Mpangeni. The Apostle Ipindova is praying for the sick for healing and deliverance. It's happening live. It's happening. Watch the screen right now. The God of testimonies, the God of miracles, Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shammah, Jehovah El Gibor, Jehovah Shikoboko. Hey, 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 hey.
You have to see the way she came here walking like. Manje wayiphakamisa induku abheka it's happening right here. Ephakeni. Wayilahla induku. Wayilahla. Akasayifuna apostle. Aye. Asayifuni. Apostle. She came here after an operation. The doctors, they've tried. The specialists have tried. But they've come to Dr. Jesus, Jehovah the doctor, the God of Apostle. Thank you. Ngayithanda lento she came to Dr. Jesus. Out amen. Kaya lami,